Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye siduwewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yavula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesakuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lakhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Angihambi ke ngedwa bafowethu namuhla ngihamba nonyama kayishi abaningi bazomazi la kwi-channel lethu enkulu kodwa mawumusha uzozichaza ukuthi masikhuluma ngomanzini sikhuluma ngobani. Newethu asikubingelele kwimpuka yesintu TV. Khehla siyathokoza. Sekuyisikhathi eside sagcina namanzini. Hayi. Sesithe kuhamba mkhulu. Ziningi izinto umuntu matasa sibambekile lapha nala. Sibamba siyeka baba. Ya kodwa ke kuhle ngoba unyaka sesithi sogoqa nje ababukeli sesophinde sifike futhi kubona sizobaphakela. Uyazi ke nawe ukuthi ke sihlezi ngaso sonke isikhathi silishaya ikhwelo ukuthi angeke nisondele emadoda eduze ukuze sikwazi ukuthi nezinye zezinto sizicacise bafowethu ngokubambisana ukulekelela isizwe sikaphunga noMageba. Inkosi yami. Mhlawumbe manzini singakangeni esihlokweni ngifisa ukuthi sikhulume ngaso. Akumtshela umbukeli ukuthi masikhuluma ngomanzini sikhuluma ngobani obasiza kanjani abanye. Inkosi yami. Umanzini omkhulu uyisangoma esithwasile. Uyahlola, uyelapha, uyathwasisa, uyalungisa, uyacathulisa. Kuningi ke nje omkhulu. Kodwa kubalekile ukuthi isangoma mkhulisi. Yabona manzini. Mawuthinta indaba okuhlola. Inkosi yami. Ngiyajabula kakhulu. Yabona ukubeka yangami manzini. Baba. Indaba yokuhlola ngabe mhlambe siyikhuluma isonto lonke. Inkosi. Yini soyikhuluma isonto lonke? Ngoba kubalekile abantu ukuthi bakuqonde ukuthi kwakuhlola lokho kuyini. Yebo. Uyabona? Yebo baba. Ngoba manje manzini omunye umuntu singathi masikhuluma ngokuhlola akuthathe kancane. Mhlambe khona la ke waya kohlola khona wafike wangajabula. Yebo. Manje umanzini mhlawumbe methu uyahlola bese acabanga ukuthi nakuyena umanzini yenze ngijabule. Kanti uzothi mefika komanzini uzofika vele avela fika athola enye into ukuthi hayi manje kusho ukuthi ngempela la ngangohlola khona hayi ngoba kuhlola ukuthi manzini angazi noma umbuzo wami uzobanzima yini. Mhlambe masinga chazela umbukelo wempunga yesintu mhlambe ongenalo nje ulwazi akakhulanga ngalezi zinto. Yebo. Mhlambe ke sichaze iqala manzini ukuthi ukuhlola kona kuyini ngaphambi kokuba singene sigcile kubalekile abantu ukuthi ubanike i-understanding yalento zokhuluma ngayo. Ngishaya nesilungu yena. Yabona? Hayi ngizwa kahle mkhulu. Kuyini ukuhlola manzini? Umuntu nje ongazi ukhona omunye ozitshethi mhlawumbe ukuhlola manzini kuyini? Awukuchaze nje manzini ukuthi masikhuluma ngokuhlola sikhuluma ngani? Nkosi yami. Athi ngichaze ke baba. Masihlola mkhulu usuke ubheka imvelaphi yomuntu, umsuka womuntu, ukukhula komuntu, ubusha noma ubuncane bomuntu, indlela umuntu afika ngayo. 1. Ubheke indlela umuntu azaleke ngayo ezezephumelela ukufika la emhlabeni, indlela akhule ngayo, impilo akuyona manje, uphila siphi isimo manje, bese ubheka umthelela walezi zinto zombili ukuthi uma ngabe kuqhubeka ngalendlela okuyiyona ikusasa limphatheleni. Ukuhlola ke baba lokho. Ngesikhathi uhlola kuyenzeka bese uthwebula izifo ezikumuntu.
ezisuke ziwubufakazi angeke ngichaze zize kuwena zize kumina njengomuntu osuke ehlola uma ngabe kukhona izinto eziyayikwenze noma eyivamise ukwenza ngizobe sengiyayichaza lezo zinto bese ngiyazimatanisa nenhlolo ukuthi ngalesikhathi kade sihlola kuqhamuke into ethi lento ethi ubufakazi bayo ilobu ngoba yonke inkulumo eqhamukayo kufanele ibe nobufakazi ibe nesisombululo baba. Noma ngizeli kukhona into laphana oyithintile ukuthi ukuhlola ila suke sibuka khona ngokwempilo yakhe nje umuntu mhlawumbe lesuka khona yebo la ekhona yebo la isazofinyelela khona Nkosi yami omunye umuntu uzothi mina ngikaze ngithi mangohlola ngifike mhlawumbe ngitshele mhlawumbe ngento eyake yangibamba mhlawumbe ngisayingane okanye yenzeka kumina kudala ukuthi mhlawumbe namanje impilo yami ibambeke nje iyona uzothi omunye mina ngeke ngithi mangohlola kufike kuthiwe kube khona ikhanda amadondo amahlombe meqo wasebethe akubaleli into eziningi emanzini kungabe ukuhlola ke emanzini uyibuka impilo yomuntu njengokuchazile ukuthi siyibuke emuva siyibuke la ikhona siyibuke le yakhona kufanele uyabona uma manzini uchaza kanjalo mangifika ke manje emntwini ozongihlolela engibalela zonke lezi zinto ikhanda umeqo amadolo amahlombe kungenzeka kulezi zinto zangiphatha ungabe usho mhlawumbe into efana naleyo mkhulu ngicela ukuyilungisa le yeah uma ngabe uzohlola komanzini bese ngisuka ekhanda ngize ngiphume uzwaneni mkhulu ngifuna ucela uyishaya indukwini akukona ukuhlola lokho ukuhlola mkhulu kufunakala mangabe ngibamba ikhanda ngibamba umsuka wekhanda bese libangwa yini bese ngikunika ubufakazi mase kuphuma nesisombululo inhlolo zihamba kanjalo zihamba ngantathu kufanele kuphume isifo makhona isifo esikuwena umsuka waso nesisombululo sakhona inhlolo ihamba kanjalo ake ngizame isikhathini esimvama ake ngibeke kanje inhlolo azihambi la ekuthanda khona umuntu ozohlola ngoba into engiyaye ngiyibone noma into eyimvama iwukuthi thina zangoma thina esihlolayo esihlolela abantu uyaye ugcina ulandela umuntu omhlolelayo okuchaza ukuthi uma ngabe umuntu omhlolelayo eza nomqondo wokuthi uyathakathwa uma uke wamatanisa yena nokuthakathwa ngeke usaphuma lapho ngoba vele yilokhu obona ukuthi ufuna ukuzokuzwa kanti inhlolo ayishawa kanjalo inhlolo ziyayikhipha into engayekho ngisho kulomuntu ozohlola noma kubazali bakhe kodwa ekokhokho noma kokhokholozi kodwa inhlolo zinhle ngokuthi uma iveza indaba ekude zibe seziyamusha umuntu ophilayo ozothi kulomuntu olapha phambi kwakho hamba uyoyibuza kusibani lenkulumo uyayazi angenza isibonelo uma kukhona indaba eyaziwa ugogo izothi mayivela bese kuyavela nokuthi ubufakazi bayo bukuphi bese umngane bizohlola ihambi yegogo noma ungazama kanjani ukungisusa kuleyo nkulumo ngokuthi wena ngoba awuyazi one noma ngoba wena khona ufuna ukukuzwa ufuna ukungisa lapha angeke ngize ngivume ikhehla ngeke lisuke la elihleli khona singakadluli kulesi sigaba elikusona manzini ngabe sengikhuluma enye into manje la manje ngeke ngiyikhulume ngoba bazodideka ababukeli into enjalo manzini ngempela yabona ngiyathanda la ubeka khona manzini ukuthi kuyenzeka umuntu umhlolele kube ukuthi ngempela yena into akanalo ulwazi lwayo kodwa kufuna ahamba emuva ekhaya afika yobuza ngaleyo nto ayikenzeka ngempela kakhulu mkhulu omunye umuntu ukuthola ukuthi into zakhe zibambekile uthi uma umtshela ukuthi kukhona ikhehla elithile kini lenza ukuthi yona leli limbambile kufuna nenza ukuthi umuntu agoloze kukhona lento yena ayiphethe afuna ukuthi uzomtshela yena yaziyo yena yebo baba akuzonaki inhlolo akuzonaki inhlolo kakhulu manzini ngoba yabona abantu abaningi umuntu uyasho ukuthi hayi ngihambile ngawohlola kodwa lo muntu akazange angitshele lento bengiyifuna ngoba ubengazile ukuzohlola umkhulumo ubezokhona intazana yabo ikakhulu lento yenziwa abantu abahamba kakhulu kukhona umuntu othi mayehlola athi nje uyathakathwa
yabo mkhulu angisho ukuthi ngithi abantu abathakathwa ngifuna ukuzwakala kabi nami ngikhona nje ngiyathakathwa nawe babambanjwa uyathakathwa sonke ezweni siyathakathwa kodwa nayo yonke lawo makhuba labangishaya ngawo ngiyaphila yindaba ngiphila na ngoba idlozi lingivikele manje wena ngesikhathi usebegadla usugadleka umbuzo okufanele ngabe umuntu okuhlolelayo uyawubheka ukuthi idlozi livuma kanjani ushayeka angaloko ekutshela ukuthi uyathakathwa uvuka nezinkukhu ezifile ephandle eminyango wonke umuntu lezo zinto zingamehlakalela umbuzo uthi idlozi lona livuma kanjani kwenzeke lokho kuwena ngoba umsebenzi walo ukukuvikela baba wena manzini uyasigarante ekuhloleni ngiyaligaranti ikhehla mkhulu angigaranti awuzigaranti angigaranti mina khehla mkhulu abake bafike baba bezobheka izinto zabo baye banele mkhulu inkosi yami mhlawumbe manzini ukhona umuntu oseke wahamba wayohlola manzini wangathola lento emqondweni wakhe yebo le ngiyafisa manzini lento lena ukuthi siyikhulume ngoba abantu abaningi bazi ukuthi umuntu ohlolayo yilo muntu ozofika akutshele lento oyicabangayo oyifisayo yebo kuyenzeka vele mawufika kumuntu uzohlola afika ibambe lenkinga oze ngayo ngoba vele iyona inkinga ikubambile Nkosi yami kodwa kungenzeka futhi angayibambi lenkinga wena oyiphethe oze nayo ngoba kungeyona inkinga eyinkinga ngokwethongo lakho naphezulu kwempilo yakho Nkosi yami na into abantu ekufanele ukuthi bayiqonde manzini Nkosi yami ake ngifuna ukungena yini ake mkhulu ngiyilungise noma ngiyipholishe kancane ihamba khona impela lento inje mkhulu uma ngabe uke waba nomshophi wokuphunyukelwa umntwana kunezinto ekufanele uzenze ngoba uke waphunyukelwa umntwana uma ngabe kuwena umbulele umntwana kusho usikhiphile isisu ihlukile into ekufanele uyenze kunjalo umuntu okhipha isisu akathandi ukuthi ukhipha isisu ufuna engathi kungenziwa ngendlela yomuntu ophunyukelwe umntwana angazi khehla lami noma kuzwakala kahle iqiniso lelo kuzwakala kahle impela manje uma ngabe eya kumuntu umuntu bese ngasho ukuthi uphunyukelwe umntwana bese ake ngenze njengami angeke ngize ngithi kuwena ubulala umuntu angeke kodwa ngendlela engizokukhipha ngayo lamagama ngiwaletha kuwena ngizokwenza mina nawe sobabili wazi ukuthi angisho ukuthi siso siphunyukile angithi ngifuna lenkulumo iqhamuke ngakuwe angazi uyangizwa ngifuna lenkulumo iconfirm wena ungathi kusasa ngikunukile kodwa ngendlela engizobe ngisho ngayo ngizosho ukuthi le ndoda ayisho kanjalo ngingaze ngize ngisebenzisa amagama ukuthi yazi ngisabheka amagama indlela engcono yokisho lento kusuke kuchaza ukuthi lo muntu ngitshela ngendlela ehlambalazayo angifuni mina ukisho kuwena le ndlela ehlambalazayo ngikhulumela injalo ngifakazela inkulumo yakho mkhulu akona uqinisile manzini ngoba ngempela kuyenzeka umuntu ukuthi isisu wasikhipha yebo kodwa manje wena mase usukhuluma kuyena ukwesindo ukuthi uthi wena wakhipha isisu kunzima mkhulu kodwa manje mhlawumbe ungakwazi ukumtshela ukuthi la khona ingane la kodwa manje angazi ukuthi kwenzakalani ngayo kukhona inkulumo ekhona ngomntwana ola uthi akufanele ngabe ula ekhona ibekwa kanjalo uyabona angithi ke nawe uyazi ukuthi wena wamthatha wamsala yasekho indaba okuhlola inkinga kakhulu manzini yingakho ngihlale ngifisa ukuthi engathi singayikhuluma kubantu ukuze abantu bakwazi ukuthi bayiqonde ukuthi uma ngempela uyakohlola one lo muntu oyohlola kuyena ithongo lakhe lixhumana nethongo lakho wena uyakohlola yebo baba manje kuzokwenzeka ngempela akhulume into mhlambe engekho emqondweni wakhe omunye uzothi mhlambe naye lo suke ebala zonke lezi zinto manzini ithongo hayi kahle mkhulu hayi kahle hayi ngempela ngingadla hayi ngidlala ngabantu abadala mkhulu hayi ngeke mkhulu hayi ngempela le nto le ayilungile le akeke mkhulu usuke usucela usuke usishaya endokwini ake sidlule la mangabe sihlola sihlanganisa idalo bese ngokulawulwa abangiphethe mina ngiphefumule abakushoyo nayi ke mkhulu into indlela esihlola ngayo komanzini nengiye ngiyibona ukuthi iyayisebenzela izingane ezisifikayo esigodlweni esikhulu sakoncwane asikutsheli
yonke into sikutshela izinto ezibalulekile yebo awungeni kwamanzini uhamba ngeinduku bese uphuma usuhamba ngohlaka uphuma induku usuyibeke phansi ngoba usuyaqhugelwa ekhaya usuyabuza ubungcono nenhlansi yokuphila isiqalile yavutha kuwena hayi ukuthi uma ufika komanzini uzohlola uzophuma ikhanda selukwesinye mkhulu khona umuntu hayi ukuthi uzofika uzohlola inkinga yempilo yakho nazi inkinga zempilo yakho ngikuvulele zona ngikunike bese ngikutshela ngisho amacala obaba omkhulu into ongakwazi ukuyilungisa masulungise impilo yakho angazi ngisho kahle ngizwakala kahle mkhulu siqale silungise wena ukuphila kwakho ngesikhathi usubona ukuthi yazi sengiyaphila sesiyaqhubeka siqhubekela phambili ukuze usuku usimame nazi ezinye igabe kumele sihambe kodwa ngeke ngisuke ngikutshela idirection esuka eThekwini iziyofika eGoli ngesikhathi esisodwa uyofika uyikhohlwe kudala hayi ngempela iqiniso lo futhi uyobona ukuthi lo muntu ungilahla uyangiqeda ufuna ngikuthathe ngikubeke ku toll gate ngikususe komu toll gate ngikufake komu toll gate ngikususe ku toll gate ngikufake eMontrose ngikususe kanjalo mkhulu uyoze ufike eGoli manzini sesiyithintile kahle impela indaba yokuhlola baba omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi umanzini ushilo wathi amakhehla cha yahlola baba uyahlola yini online ocingweni baba video call ngikubone la ku TikTok uhlola la ku TikTok kuthiwe ziyakhala kuthiwe 200 rand ukuhlola umanzini yena uyahlolani online mhlambe ku video call noma mhlambe ocingweni ake ngisho kanje mkhulu ocingweni kuyahloleka ocingweni nansi inkinga mkhulu isikhathi yabo uma ngabe uthi wenza isikhathi sokuhlola ngocingo kusho kufanele ube nesikhathi engizohlala ngihlole ngocingo ukuze ngihlole ngidinga ukuhlala endaweni ethulekile njengale angikwazi ukuthi ngithi ngiyahlola kudlula nezingane manje kuyaye kungabi lula kodwa uma ngabe sisitholile isikhathi kuyenzeka umuntu afone ngisendumbeni ngesikhathi ngisendumbeni mhlawumbe ngihlanganisa umuthi mhlawumbe ngihlanganisela umuntu othiza amakhubala athize sengiya mhlawumbe lo muntu akakafiki sengiyakwazi ukuthi lo osocingweni ngimlekelele into engiyaye ngiyibona ukuthi ingcono mina ocingweni eyokuthi ngikulekelele angikhokhisi mangikusiza nje uba nemibuzo ngikusize ngemibuzo yakho ube nemibuzo uthi ubunyanga ke lobo ngibona kungcono ngikunyange ocingweni ngoba mawufuna ngikuhlolele kufanele ngike ngilalele kuyenzeka mkhulu angisho mhlawumbe umbuzo ngiphendule kanje kuyenzeka into engiyisaba ukuthi ngithi kuyenzeka bazothi masebefona abalaleli mase bethi lo muntu akatholakali kanti hayi ingakho nabaye bangithola kahle ngo WhatsApp usenda ama message ku WhatsApp ngise respond senza ama arrangement ucingo isikhathi esiningi ngoba umuntu uhlala ematasa njengoba ukadubeka nje ngiyayingaqondana kahle ngizokwenza kube khona umuntu olephesha kuzo hayi ngiyatholakala mkhulu ukuze nakwazi ukuthi umhlolele kodwa akuyona into ojwayele ukuthi uyenza uma kuukuthi ngempela usuke sekuphoqa kulo muntu ngokwesimo sesikhathi yebo mangithola ngakwenza akunankinga yakuyenzeka ngiyakwazi ukwenza ikhehla liyakwazi ukwenza ukuhlola ukujula ngoba yebo njoba sihleli la ngingajula angidingi kuba sendumbeni noma kushisa impepho ngidinga kuba ku space is right ngoba wena manzini abanye iyabadida lento ukuthi uhlola kanjani lo muntu ngocinga hayi kuyahloleka ngempela hayi kuyahloleka mkhulu mina kodwa phela ukuthi ngiyahlola mina angihloli ngifakazela laba abahlolayo ukuthi ngempela kuyenzeka ukuhlola mkhulu ukujula usuke ngisuke la ngikhona ngingene endlini yababomkhulu bese babomkhulu eyangixoxela bese ngiyaphendula inkingi isekuthenini angikwazi ukujula kudlala iTV angazi nabantu bayenza njani angikwazi ukujula ngihamba ngemoto ngiyashayela ngeke kuze kwenze ngashayisa imoto kufunakala njengalo wasihleli nje la ngingakwenza angidingi impepho asidingi mathambo ukuhlola kudlozi likimi mina ngisedlozini lento ibiza ukuthi mina ngijule ngingene kubaba omkhulu bese beyangilekelela kuphela ngoba ibona behlola hayi mina baba manzini asibonge kakhulu umnwe wethu ngalomfanekiso oqoshiwe sethemba ukuthi uzoletha ukukhanya okukhulu kubabukeli bempunga yesintu kusiyami utholakala kuphi umnwe wethu abantu mabekudinga naba abantu bafuna ukuthi bazohlola baba ukuze bazi ngenkinga ezibembethe
baphinde bathole futhi ukuthi izixazululo zalezo nkinga iziphi. Umuntu mekudinga utholakala Cool. Ngitholakala eThekwini, nginesigodlo kwaMashu. Ngiyasebenzela nje nasePine Town, imvamisa ngisebenzela kwaMashu. EPine Town la ngihlala khona. Kusuke kuyisimo ngempela esiphoqa mangabe ngithi asihambeleni siyePine Town. Ngenzela ukuthi umuntu mangabe ngithi akeze ePine Town angasho ukuthi wayethe usebenzela kwaMashu. Bese ke naseGoli ngiyatholakala baba. Okay. Yebo. Kodwa ngiyabhukwa mkhulu. Sorry ngiyabhukwa kehle. Ngiyabhukwa ngoba umuntu uhlale uba matasa ngihlali esigodlweni usuku lonke baba. Nkosi yami. Mbukelo mpunga izinto TV, inombolo lezi lokuzibona zivela la escreenini sakho ezakho umkhulu Manzini. Usechazile ukuthi utholakala kuphi, usuyomshayela ukuze ukwazi ukuthi nenze inhlelo zokuthi nibonane. Siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel lethu enkulu Impunga Izinto TV. Bese sithi nje impunga. Ay,